Usuku olujwayelekile nje la ekhaya kwaZungu. Kuthulekile. UMamezala usekamereni ufunda iBhayibheli. Umakoti uyaklina njengenjwayelo. Ufama earphones uyamopha. Umopha uyacabanga. Hayibo, kwathuleka kangaka. Siphi lesi sihogo sala ekhaya siwuntombo? Anike ikhanda aqhubeka amophe. Akaligwenyanga, imemeze inkanyamba. Uye makoti. Angaphenduli usisi. Ujulile udlala ukhuzana ijele. Aphinda uMamezala. Uye makoti. Umakoti aphoze ingoma ngoba ezwe ngathi uyamenyezwa. Aphinda uMamezala. Hayi, umuntu ozashizwe. Koto. Aphendula umakoti. Yebo ma. Anyanya uMamezala. Yabona amasuthi ma. Vele ukuthi angikhalisa kwe-ambulance. Wenzani lapho? Athi umakoti ngiyaklina. Lapho zidlalela ingoma uyamopha. Noma ngashada ngobe ngekejele. Ezwe lawo mazwi untombo avela abeke iBhayibheli avuke ngolukhulu ulaka. Ungasho ngani mangafuna uyeke. Ngalokho ngigudla ngengoma. Akhipha indlebe eyodwa. Umakoti. Angizwa? Sorry ma, kumanzi la. Idlula inkanyamba ingasho lutho. Umakoti avele ethi, awu madoda, imvana kaJuda ihamba phezu kwamanzi. Asithembeke uzohlenga izono zethu. Adinwe kakhulu uMamezala. Yeyi wengane, ngimdala sezwana. Awuhloniphi wena. Kokuqala ngithe beka amanzi waziba. Manje usungibiza ngemvana. Umthetho wakho. Umakoti aphendule naye ngolaka. Lalela sisi. Ngeke ngizihlephule mina. Ngithe aha! Uthemba wangilaya wangilethela unondindwa la ekhaya.